What's up? It's your boy Jay. That's fine, so we are back and on. And no, what's wrong? It's your boy Peperito. So, Peperito. Yeah, Okay, we are phone guys, so I'm a colleague. Hello. Hi. How are you? I'm good. Kulumano what? Yeah, Kulumano what? I'm phone energies. Ukulumano bazo. Ukulumano bazo. I'm not a stranger. Hi. Siri. How are you, Siri? I'm good, Siri. Pega Siri, man, pega por aí. Yeah? Ah, Siri, pega, mas não por aí, mas não foi nos que papis. Ah, marang siya sa klanda niya, status ka, 2 minutes, so. Hindi nga pega, yazi may kwensikala nung ponyelo, may minamfuna we. Ang serious, ang jala bang kan baka nga pa-faula speaker, yung nakilap. Pega, nabas ni Shayli move away kag nanki. Yes, baby. Ngina na tuleti si man yabo. Kala may kupugel pegi pezu. And as me say come down is access na. Pe as my say is a pegi down. May minang funa local yabo. Yeah. Hello. Siri. Oh my God. Pega, man. Ang serious. Siri. Ah, Siri. Mighty, news the first. Oh my God. News the first. Man, use the fast. Oh my God. Yeah. Yeah, ang espera se isha Mr. Tuguisha kami ke. Ana kaswiri. Ay shu zutalanga. No, Siri, Baba, you can Okay, Siri. So, ang sola snomo ni guest. Snovanda na. Can I pass? Ngizikhat. Ngisho ngishisa record. Okay, yeah, sure, but it's your boy put the gas nas that will never die by mistake. Once you go peak, you never go down. And I'm not here. I remember for you to manage. Cause I should might be another thing. I need the car to sit early pass. No, my God, wait till about your pet. Your pet. Yeah. Nami nga ba na mistake lang, sure please. Okay, yeah, you may be fit to sing your phone again. Tapsil. Hello. Ukuphi? Kuma nse le Ulele. ngicela umuntu.
Uthini? Ngichina umuntu. Ubhebha umuntu. Ngiyamchina. Niyoceda nini ukubhebhana? Ngiyamchina wena man. Ubhebhana 2 hours. Mina ngifuna ngisheshile. Ngiyamchina. Oh. Manje ngambora shem. Ufake condom. Wena man ish. Uthi awukho kuma period. Uthini ngathi? Man manje kale ya nangizodropa ne. Yeah. Ngithi mina ngichina umuntu man. Wo bebakubhebha izolo. Ha ndoda. Shem. Oh, ntwana bheka ke, ntwana before drop. Ya. Bonyela. Man manje man ish. Ene ngicela ukushaya indrop. Manje yabora shem. Uthi uzongisiza? Ukhuluma iwana. Oh, sheshisa ke. Uphatha into kusula ne. Urekile ne. Ngizokuhlangabeza bathi. Manje urekile ne. Awungasagezi mina sengiready uzogeza bawuthi. Ngithule ne. Njengana amazinyo. Yakubhala ne. Uthi wena ushefanga uthini? Ngizokushefa ngesikero sikhosi. Manje nanya drop. Uthi selala 2 hours. He tried it. Yeah. Manje man. Ntwana ungashaya indlwabu ngikhona. No. Nentwana. Ini kanti. Amakhondom angafuni indoda ro. Ukhona ini. Ngithi amakhondom angafuni. Amandla section. Oh, ntwana ngiyabonga ke, sesobonana ke. Sharp ne? Sharp samandla uyashaya la. Ne. Omunye 100K likes. khona ngenayo. Ya sesifonile omunye ke bafethu ke manje sizwe ukuthi yena ukhala ngani. Hello. Hello. Unjani? Sharp na. Ngiyaphila. Bheka man, nginkinga nyana yazi. Ukhona bani? Yo ngawari ukuthi ukhuluma nobani. Yona bathi. Hayi, Ile. ngiyaphila njani? Ipi. Ngiyaphila bheka man, nginkinga nyana yazi. Khala ngani? Ngishuthokoza gogo wami ngithumele kuwo. Khuluma. Ngisirious jo. Khuluma. Bheka yazi maye bathini mfethu inkinga maye into amimile maye sakwazi ukuyehla so bathi kudinga. Ahleki isirious. Isirious. Khuluma futhi. Angisabuyeli emuva ngiyaphambili. Awungakuzwanga ke la. Hayi ngizwile. Ya kunjalo thokoza gogo wami ngithumele kuwe maye wena thini ngize. Ngisasa bheka kusasa ngifuna ukuya esikoleni maye mele yevele yehle namuhla vele. Yehle. Phela seyikhombe town. Ikhombe town phela manje. Yini leyo? Eish. Yona. Ya itotolozi. Yazi ngoma le ethi asalala siyavuka. Lempilo
Tatolwas lana zibizo baba. Anyeke bangithumele kuwe. Yo. Mayithi ngizi Man, please. enta 2 minutes bheka manje move away fast. Yala ba number phone ngani? Ngawari number yami enye le. Sengitshintsha manamba. No ungitshela very same thing. Kanti khamba. Uvuyo. Yeah. Hayi wena. Shise social threesome shit. Lokho ufone ngenumber yakho straight. Angisayisebenzisi mina le number. Sisebenzisa uye vele. Manje uthini? Hayi man. Ngizi. Mayisenza nini? Zokutshela ungawaba. Bakhona hala na. Mayifuna Rory. Nichazi. Awukhona hadi. Raw. Rwana. Skin to skin. Yes, how many rounds? David. Level. Kusasa. Ngoba kusasa ngiye esikoleni. Kusasa mos. Akunenkinga. Zongilinda ngisho. Phela ungayi esikoleni. Uzophuma ngathi uye esikoleni kanti uza kimi ngisho. Ngiyabhala kusasa. Ya, ngizokubhalisa iphepha la kungakani. Ngizodunga kwabakho mangifika esikoleni. Mayithi. Okay. Ya, kusasa ungayi esikoleni. Ngizokufonela uze lapha kimi. Uzoyilalisa. Sishanga. Arandi vele kusini vele mawuphuma endlini uze straight ekhaya. Ya, ngizokufonela ngawa. Sharp ne. Yo, ja. Angeke. Ntombi yakho. Oh, yeah. Yeah. Ngayenza. Ngize lapho. Uhlala. Manje nama plans kusasa. Oh no. Athi. No. Ngizozokubona. Ukuseni so. Ubenza ngekho lana manje yabona. Ngazi. Sipoleki manje. When you want. This is the phone. Yeah. Ajabate da. Atala vasekhala abantwana ufuna amabili izinda mayibaleke la. Abakalali lapho bantu abafundisile. Yeah, isho ngisabhizi ngawo. Awu. Ngani? Ngathi umuntu madungisi Kodwa lokhu. ngapha iskipa simhlophe kanti. Ikike. Switch ngba. Abo basubile wa basubile. Awu, bathoshile ngobankhuluma la. Bakhona ukuthi bakuphi nankulu babona abantwana msikina ngibazi. Bantu basekhaya. Ubani uhleli la? Gobi. Lo, Ubaba. mveza mbona. Yabo. Laba skipa semazulu wena.
Hello. Hello. Right? Kulungan ba? Niyape na. Utsini? Kulungan na ba? Kuluma no pig. Pwede pula? Upegi. Nailan. Yeah? Hello. Hello. Ang gusto. Ndai khonene kini. Scrolling ba? Bayithuz. Bhekwe drop uthi basekhoneni kuphi ba drop. Saivala. So subscribe. Do the most. Danke.